hicimos manzozo. Rosalinda Bejisayo, no me hicimos manzozo. Ngikubingelele mbukeli kwesimanzonzo sikulethela indaba ke efya ngasoke isikhathi umthandeni ke icomesha umfo amanqele ugcine ephumele ubala ngokuthi ke khona ngempela ke ingoma ke lapha ke ayiphetheyo ke kwi-album yakhe ke njengoba saziwe ukuthi ke ngomsombuluko ke uyayikhipha ke lapha ke i-CD cover washo ngempela ukuthi ke lapha ke kule video ke embukeli engizokufayela yona ukuthi ke kunengoma ke ahambisana kanye nayo lapha ke intokazi ngempela iyaduma ke ingoma ke ethi iJerusalem lapha okuthiwa ke uNomcebo Zikode abaningi ke babuke beyithakasela ngempela ke le feature yakhe ke uNomcebo Zikode naloko icomesha basho ngempela ukuthi ke kubonakala sengathi kuzoba i-hit ke futhi ezoqhilaza njengale eyaqhilazayo ke ngesikhathi ke ufeature yena ke lapha ke ulwa indaba ke mbukeli ke ayipheli kwesimanzonzo kepha kuphela isikhathi nansi ke i-video engushiya nayo siyabonga. Guys, are you ready at home for a song? Yeah. Are you guys ready? Yeah. We want you guys to approve. Are you guys approving? Niyavuma. Lalelani ke bani mana ngiphume esilungwini. Niyavuma yini? Yebo. Apha amabhinqa. Now I'm a big lad to it. Unudlela nosibhala, unudlala nosibhala. Kone ayobala, unuba nosibhala. Ano apega pela makameni ayolibulala ngeni ngicela untshela abantu abami ningalinge nifungile